uyazi ukuthi ikhona into ebengiyikhohliwe la kodwa fanele ngisho ngingayisho kancane kulaba bukela kade bekhona ngikhuluma iqiniso uma ngithi ikhonto engibuye nayo eGhana kodwa bengengikwazi ukuthi ngivele lento ngiyinikeze abantu ngingakayiboni ukuthi i-right kakhulu ngasho ukuthi isihlahla eGhana abanye abantu ababonanga but ngibuye nayo le nto eGhana straight so sengiyibonile ke kimi ukuthi oh nayi le nto iyasebenza njengoba ngibuye eGhana ngiphethe into eyifa and ngizokwakha ngayo isigubhu sokugcina lesi sisibiza uJerusalem ngeke ngize ngizakhe igubhu ezi more than 50 so less than 50 shothi abantu abazobe bephunyuke bengasithola ngaso sigubhu soze kuphane vele qaqe ngibuyele eGhana futhi ngokuyela ngofuna le yanto so ngiphethe into eserious kakhulu uma umuntu eserious futhi ayifuna abantu bokudlala ifuna abantu abaserious hayi labantu abasemidlalweni ukhona umuntu ukuthi usempilweni umbona uyadlala empilweni so ngizobe ngiphethele yonto ke iserious kakhulu ngitshela abantu manje leli dingo ngilungibhizi ngitshela abantu ngalento ukuthi ngiphethe lento isibonakalisile kumina ukuthi hayi abadala bayivumile i-right so ngizokwazi ukuyinikeza abantu bakwazi ukuphila ngiyabonga kakhulu kubo bonke abantu ngiyayibonga nesupport yenu futhi uNkulunkulu sengathi angangisiza nizazozama nibone ukuthi nenza njani noDisemba manje abantu bonke kufanele bebonasile kufanele abantu bonke beyitholile imali kufanele abantu bonke bebe right abantu bayokwakha emakhaya kufanele abantu babe nezimoto sikhathele ukuhamba ngenyawo manje abantu babe nemizi abantu bagane ngitshela wona phambi kaNkulunkulu ezulwini amen.